Haleluya. Amen. Uyambona? Prophetess. But ulolaka. Ulolaka olunzima umbone nje so. Amen. Confirm. Amen. Amen. Komela so confirm mfundisi. Confirm ulaka lwakho ukuthi likwenzenzile. Vele kungenzisa izinto ezingekho right. Lokhu church. Haleluya. Amen. Mangikhuleka la ekhaphe siyavibrate, yasithi siyavibrate. Yalo zaliqubuka. Lidimoni. Kumele ukuthi abafuni ukuthi yenze umsebenzi kaNkulunkulu. But umamfundisi, a powerful woman of God. So, ukuthi kukhonke konke lokhu manje ebhukwini. Uqonde, anti ngasikhiphe awuyindamalala. Nxa selikhuluma so namhlanje ke angathi lisenzisa umthandazo wenkosi. Angathi nxa sesiphila ku-trespasses lapha, angathi sithule. Lathi trespasses ngize ngahamba kunetha ngabuza ukuthi kathi trespasses uthoni kanti lo ekuthonga lathi awulokho kuthoni. Yenzani ibala leli elithi trespasses, trespasses. Litshoni mamfundisi ibala? Sesedinga ibala. Haleluya. Amen. For our transgressions, Isaiah 53. He was bruised for our the woman of God. Amen. But ma ungashiya ngama-trespasses, you are trespassing against God. Ma uzonda, ma usiba lolaka. Sizalela ukuthi kutshoni mfundisi. Trespasses basically means breaking into or going onto somebody's property without permission. It can also refer to doing something that's not allowed, like crossing a line or offending someone. In a religious sense, it's used for sins or wrongdoing, so it's about overstepping boundaries. Amen. Ngithena ngisho ukuthi wonke umuntu ngumprofethi. Yes. Akaziprofethanga yena. Mina somele ngikhuluma lesi, mina ngikhuluma into ayiphuphileyo yanti ukuthi yena uzivimbile. Yena umamfundisi, a very powerful one. Even lo mntwana lo is you, mafundisi. That's why ngithe ngiyakhulela umntwana ukuthi wathi biza mama. Ngomlomo wakho mamfundisi uyayakha, ngomlomo wakho uyajezisa. Owakho umlomo kathesi ungathi be blessed, umuntu uyaba blessed. Umkakho ungathi be blessed, ungathi uzabona akutholi imali. And so from now on, njengoba uziprofesa uzibonela wena, don't trespass again. Ungangeni lapho ungamelanga ungene khona. Ukuya esonweni kungena lapho ungena ku-devil's territory, ungena emzini kaSathane, udla ukudla kwaSathane. Akudliwa mahara ukudla kwaSathane, anti ulaka uSathane, anti so ma ngikhuluma lo sisi kathesi, isikhathi sakho lokhu sivela, lokhu sivela, lokhu sivela, anti wena once wa make up mind yakho ngaphakathi kwakho, angifuni ukusebenzela uSathane, zizenzela ukuzonda uma ufuna, not me. Ngizahlala ngizondile, ngizondiswa into no. Mina kwami ngiyenzani? Ngiyaxola, I forgive. Forgive, urelease umntwana. Forgive, urelease umntwana lo, urelease iministry yakho, urelease everything. Ungasilambisi la uthwele ugcobo, ulokhu uthi uvula umlomo, ungasivaleli, anti yes, sifuna ukukhulekela, anti liyambona. Fakani izandla zenziye phambili because kumele ahambe somewhere. Haleluya. Hallelujah. Uya somewhere ngentshumayelo. Haleluya. Amen. Kunye lo mkakhe lo lenhliziyo enhle emsebenzini kaNkulunkulu. Haleluya. Idimoni lela lihambe, idimoni lokuzonda elingaxoli. You Satan, evil spirit, you demons, it's time you let her go. It's time for you to leave. This is the child of God. She was bought with a price. She belongs to Jesus. In the mighty name of Jesus Christ, in the blood of Jesus, come out of her in the name of Jesus, in all your hiding places. Wherever you are hiding, in her womb, in her spine, spiritual husband, fire in the name of Jesus Christ. Fire in the name of Jesus Christ. You Satan, causing disability in the child. Now it's time for you to go. Leave her for her ministry. Fire in the name of Jesus Christ. Fire. Leave her for her finances. Fire in the name of Jesus Christ. Fire. Come out of her. Out. Out. Come out of her womb. Out. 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 In the mighty name of Jesus. Come out of her spine, you snake. Out. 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 She's a child of God. Lord Jesus Christ, she's your daughter. Father, anoint her. Defend her. Speak through her. Use her for your glory. In Jesus' mighty name. Now begin to write your dreams. Write your dreams in the name of Jesus. You will be seeing lots of dreams, visions. uNkulunkulu ekubonisa ukuthi yenze. Bhala everything. Receive dreams, receive dreams, receive dreams from the Father of dreams. In Jesus' name. In Jesus' name. Umkhuleko wakhe ukuthi Lord fill me afresh with your spirit. Umkhuleko wakhe, baptize me. Every time baptize me Lord. And Acts chapter 1 verse 8. Hallelujah. Thank you, Jesus. In the mighty name of Jesus. What is happening, Mama? What is happening in relationship? Ngibona i-remarrying and remarrying, marrying and remarrying, marrying and remarrying. Kwenzakalani? Ma? Ngibona umshado, ngibona umshado, ngibona obaba ngibona i-cross over. Yini okwenziwa yini? Uyabona umuntu lo omphuphayo ungayiboni i-face yakhe azindoda but awuyiboni i-face, sometimes uyibona i-face. Uyabona inyoka oyiphuphayo? No, uphuphile inyoka, my sister, ukhohliwe. Uphupha inyoka kade kulunguza, uphupha inyoka kade kulunguza. Inyoka leyana is that man. That man is the spiritual husband. Ufuna ngizithi ibhadli, ufuna ngithi ibhadli. Indoda le, indoda engikhuluma ngayo, indoda elala lawe ephutsheni. Amen. Amen ase-confirmation. Amen. Khuluma exactly okwenzakalayo, mama. Yikho kuthiwa yi-confirmation. Uyangisathana okungangokuthi uthini? Hawo, nguwe. Okay, you can't do it again. Amalanga wangasapho sebesho nje, but ngesikhathi uphupha wena ukubona especially ngalo baba. So ubona umuntu engena emnyango, umnyango uvaliwe, ekuthuthe vele entshonalanga, eku-rape. Yes, engaku-rape imali uyayibona because ngibona kuphephuka, ngibona isikhwama sakho sihamba khatshana nasiyana phezu kwesihlahla. So the moment you see this spiritual husband, the moment yonke into yakho ihamba, business, everything is gone. Amen. Ikhona i-wallet, ngisho imali yakho ikhona endlini, uthando lukhona, bese kusithi ulaka lona lukhona lapho, bese siba yi-problem futhi luvela spiritual husband, because i-spiritual husband isintshintshile waba ngubaba, uyabona? So ngitshela ukuthi nxa ungabona umuntu ongubaba uzwa njani? Khuluma kakhulu ngoba ukuthi abanye omama bezwe, ngoba bagcwele khona abalolaka. Wena ngozasetshenziswa uNkulunkulu, abanye sezenkingeni. Khuluma ngolaka ma ubona ubaba engangani kawukunye ungangenkolonkolo or unganga. Angeke ngabona ukuba ngifike ngifunda ukuxoxa nami ezinye izinto, so ngigcwele lolaka kakhulu ngathi ngimshaye. Haleluya. Angithi there's ukuthi spirit of truth uyakhuluma. Amen. Put your hands together for the spirit of truth. Ah, thank you, Jesus. Hallelujah. Aba asuye yena, she's a beautiful, loving woman. Inhliziyo yakhe ayikho, uNkulunkulu, a very nice heart, but okusathane sokutshontshe yonke into. That man oku-rape is kuthiwa ngu-spiritual husband. That man akakuvumeli ukuthi utshade. Yes, so wena uma ubona indoda, that spiritual nguye kuye emehlweni akho, ubona omunye ubaba sekuyinto encinci. Ma ekhuluma, ukhuluma nje into yakho sungamdabula kangibaba, and actually uma ungazama umdabula, uyamdabula because kuyabe kungayisuwe, is that man. Uthi usisi lona uyatshaya kakhulu, uyatshaya. Is that thing etshaya. So uNkulunkulu unxusile ukuthi enze okuthukulula. Ukuthukululwa kwakho kuqala ngokuthi wena ufune ukuthukululwa. And uthukululwa nguJesu. Athi angakuthukulula ususiyamdinga ebhukwini, eBhayibhelini. Ungasila kuJesu usulandela uJesu, ngoba ungayeke ulandela uJesu uSathane yabe lokhu ekuqhamuka ngokuthi usilenise. USathane akahlukani lathi amaKristu bazalwane. So the moment kade siyakholelwa kumphandle le, ingilosi zaku-arresta khona ngale phandle, zikulethe in your body, and then it will come out perpetually. Ungaphuma lapha wena isambuleni sakho nasi, yikho la wayacatsha khona la. So kumele ufunde linto le ube yazi. Anytime uyakulanda futhi umtshele ngalokhu, uzabona ukuthi uyagijima njani. Umtshethi mina ngabhadalelwa esiphambanweni, ngathengwa ngentengo, angishiphanga umbona nje. Anti usumtshela uNkulunkulu seletha i-husband yakho, not i-boyfriend. uNkulunkulu seletha i-husband yakho, not i-boyfriend, because you don't need boyfriend, you are too beautiful for boyfriend. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. So now we're going to send fire to that spiritual husband. I'm going to bring it back here to be cast out by Jesus. Hallelujah. Because Jesus said le power, ingalo yakhe ayikho mfitshane ukuthi ucatshele. Uthe ubona ungena la, but okay, sebengena emlilweni nasemphuma, ulindele phandle, no chance. Hallelujah. Siyazi wonke ama-tricks kaDevil. Hallelujah. Amen. So wena before sikhulele, decide ukuthi ansafuni ukukhangela umuntu phansi, especially obaba. Ansafuni ukukhangela, bakuphambanisa, yes, but bathi ukuphambanisa yaphinda bakukhesa nge-spiritual husband. So from now on lawo you're going to see umuntu ongubaba njengesidalwa sikaNkulunkulu. Uyala ukuthi Sathane kangikusebenzeli futhi ukuthi ngibona abantu bebunyoni ngibe ngifuna ukutshaya abantu abangubaba. No, iBhayibheli ayikutsho lokho. iBhayibheli ithi mina ngilubhambo olwaphuma kumuntu ongubaba, angisoze mina namhla ngibe ngu-Adamu. So Adamu yekela ukungisebenzisa. Nti lonke omama la elolaka olungathangani, kumele uhlale ukhumbula ukuthi ulubambo waphuma ku-Adamu, aso Adamu. Haleluya. Sizehliseni, because okunye lathi ngenxa yokuthi iqiniso sabe singalazi, usu-entertaina into. Amna lolaka, mina ngiyambamba ngempama umuntu agijime, mina ngiyayitshaya indoda, kanti lokhu uzikhesa because azange uphiwe i-power yokushaya umuntu oyindoda. Haleluya. Waphiwa i-power yokubusisa, wenza imali ngalezi zandla, ubusise, khulisa abantu abakho, ufide, sidle sonke ngalezi zandla. Amen. Haleluya. Amen. That's why iBhayibheli sithi he who find a wife find a good thing. So indoda yakho is looking for you ukuthi uthole umama lo beautiful. Indoda lips sithi one day he who find a wife, sitsho wena, "I've found my good thing." Anti praise God. Hallelujah. Now isikhathi sokulwa enyaweni. Haleluya. Amen. Enyaweni. Haleluya. Praise God. Haleluya. Once again I need you. Once again. Once again I need you. I need your touch. Once again I need you. Once again. Once again I need you. I need your touch. In the mighty name of Jesus Christ. Once again I need You spiritual husband. Once again. You Satan. Satan. Oh, once again. She's a daughter of Zion. I need your touch. We arrest you now in the name of Once Jesus. again. Spirit of anger. Out of her in the name of Jesus. Once again. Out of her in the name of Jesus. Need you, I need your touch. In the mighty name of Jesus Christ and the blood of Jesus. Once again. Husband. You once again. I send fire of Holy Ghost to you. Fire in the name of Jesus. I need you. I need you. Fire in the name of Jesus. Once again and Fire in the name of Jesus. I need you again and Jesus. again. Every demon, every spirit, ancestral spirits, spirit of envy, fire in the name of Jesus Christ. I command all of you to come out. Out of in the name of Jesus Christ. Out of in the name of Jesus. Every door be open for you. Be open in the name of Jesus. Lord Jesus, forgive her sins. Wash her with your precious blood, Lord. Forgive her sins, Lord, and release her. In the mighty name of Jesus Christ. Your sins be forgiven in Jesus' name. Every wrongdoing be forgiven in the name of Jesus Christ. Jesus. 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 Thank you, Lord. It's time for you to Again and again, I need again and again. Jesus' mighty name. Again and again, again and again. Once again, Jesus' name. Jesus. Jesus' name. Jesus' name. Business. Business person. Ngathi umsebenzi womuntu. Ngibona u-business woman. So go and see your dreams. By your stripes we are healed. By your stripes we are healed. By your stripes we are healed. We are healed. Oh Lord, by your stripes we are healed. By your stripes, In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. We are healed. In the blood of Jesus Christ. We are healed. Oh, Jesus. by your stripes, In the mighty name of we Jesus. are healed. By your stripes, we are healed. By your stripes, we are You are a healed. healing worshiper. We are healed, oh Lord, by your stripes, Sila ngamanxeba siyasila ngamanxeba siyasila siyasila Nkosi ngamanxeba siyasila ngamanxeba siyasila ngamanxeba siyasila siyasila Nkosi. By your stripes we are healed. By your stripes we are healed. By your stripes we are healed. We are healed. Oh Lord, by your stripes we are healed. By your stripes we are healed. By your stripes we are healed. We are healed. Lord, amanxeba siyasila ngamanxeba siyasila ngamanxeba siyasila siyasila Nkosi ngamanxeba siyasila ngamanxeba siyasila ngamanxeba siyasila In the mighty name of Jesus Christ, in the name of Jesus. Hallelujah. Amen. Prophecy without confirmation is prophecy nothing. If uMoya oNgcwele mayikhuluma into yaziyo kumele ukuthi uconfirm. Ukuconfirma, you actually defeat iplan kaSatan. That's what confirmation is all about. So uNkulunkulu ukhuluma losisi wami. Lo is a worshipper, a healing worshipper of God. At the moment noma engahlabela akula muntu osindayo. Kuyaba ne-enjoyment kuphela. But once i-trouble ephakathi kwakhe enhliziyweni ingaphuma, which is caused by ipartner yakhe. Ipartner yakhe ile-defocused distance. That defocus yenza wena i-spiritual life yakho ingabi strong. So konke esikukhuleka lapha namhlanje ukuthi umnyango uvuleke. Ebe le focus, ebe le discipline. uNkulunkulu emvala amehlo kulokho ongamelanga kubona. Abone only one thing, and that thing is you. Distance ikhona wena use-South Africa, mina lapha eZimbabwe. So silokuthi masikhuluma sicine sesisila njalo. Mina ngimuntu lona ukuthi umuntu engamphoxa ngiyenza ngathi ngixolile, ngihleke for 2 years, kanti-ke enhliziyweni ngibambile vele. Kunzima ukuthi ngize ngixolele umuntu, kuyangithatha isikhathi. Singalwa namuhla, ngivuke ngihleka kusasa, wena uzitshethi ngiyahleka ngoba ngidlulile. Matthew 6:14. Ngoba angidlulanga, ngiyakwanisa ukuhlala lesikhwili se-5 years ekhe ngisithwele enhliziyweni. Yes. So it's a confession. Uyangisa uSathane. Because yena kadalwanga ebamba, but uSathane yikho lamthotsha khona. So uthi izinto zivuleke. USathane uthi no, wena ungaxola. Ngoba uSathane uyakwazi ukuthi wena ungaxola suvula umnyango. USathane uyakwazi. Yikho uJesu wakuthi wathena kuMatthew 6 verse 14 mase sithi wena. Matthew 6, verse 14. Ngoba uba lithethelela abantu iziphambeko zabo, uYihlo osezulwini uzalithethelela lani. So lapha into emisayo yikuthi uthethelelwe nguyihlo, because wena uthethelelanga. Liyabona umkhuleko lo, "Our Father in heaven", kukhona lapho othi khona, ngabuyela phezulu khona, uzawubona lapho othi khona, "Forgive them, I forgive me as I forgive." Laphana most of us sisaqamba amanga, ama-trespasses akhulungisiza nti, "Forgive them as I forgive." Wona uqamba amanga, asikakangeni khona, asikakukwazi. UbuKristu bethu abukabi complete because asikakakwenzi konke ukuthi sibaxolise. So laphana ukuthi umisa ngaphi ngokungaxoli, yenza izwi leli esilibala khathesi, uhle compose ingoma ye-forgiveness, ohle compose ingoma ukuthi, "Moya Ngcwele, nika ingoma ye-forgiveness eza-minister to me, then to other people." Then you will sing that song, a lot of people will learn to forgive and a lot of people, doors will be open, because the more you are holding someone, ngazi beseselesikhathi, ukhona lo lentambo, ukhona lentambo la, let's demonstrate kancane, because this is a serious. UJesu ngaba zange a-forgive that day esiphambanweni, wengasoze avuke. Haleluya. Sibambele lapha, asha anti usisi kangixolelanga. Anti awungixolelanga, zama ukuhamba ufuna ukuya e-Europe. Buya bhuti, uzomkhulumisa, ungakho bhuti, uzomkhulumisa nangasisi umuntu efuna ukutshada la. Ngiyagcwala nawe, ngiyagcwala nawe. Buya la, thola intombi. Funa omunye umsebenzi. Yabona okwenzakalayo, the more you are tying someone, the more unga-forgive, you are holding people. And then, so since you are holding people and lapha sifake mina ngedwa, anti asifake four five people. I worship you, oma asiphansi vele izandla, oma asiphansi zonke. Oh. I worship. Hamba ungalunga uthwele inqumbi engangami, ubhoda layo everywhere, laliya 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 for 5 years, 10 years, inqumbi, you can't move forward. But she's going to Europe free. She's going. Amen. Husband. Amen. So, because iminyango ivuliwe, kabotshwanga. Amen, yeah. I-forgiveness, if uJesu azange atsho ukuthini? Forgive. If uJesu azange atsho ukuthi baxolele abakwazi akwenza, ngaba zange avuke. Amen. UJesu waye ehlatshwa ngezipikili la, e-forgive. Wena ungakuhlatshwa, sihlatshwe. Hayi. So kwakho kuseselula kulo kaJesu. Manje usamile khona la. Say, "I forgive." Le yi-worship le. Kumele ukuthi u-preache kathesi. What I forgive I forgive. in Jesus' In name. Jesus' name. What ngiya-releasa Ngiya-releasa wonke umuntu wonke umuntu odalwe ngumlimi. odalwe ngumlimi. Lami ngiyaphambanisa. Lami ngiyaphambanisa. Ngicela ukuxolelwa nguwe Jesu. Ngicela ukuxolelwa nguwe Jesu. For the salvation For the salvation of my soul. of my soul. Forgive me. Forgive me. Forgive me. Forgive me. Release me. Khulula umshado wami. Khulula umshado wami. Khulula ibhizinesi lami. Khulula ibhizinisi. Khulula i-ministry yami. Khulula i-ministry yami. Khulula konke okwami. Khulula konke Khulula okwami. imota yami. Ngifuna uku-move forward. In Jesus' name. Amen. Anti ngizwe ukuthi uzikhulumela ngomlomo wakhe. Whatever you say, there's power here. Whatever you say with your mouth, final. But ngokusengumlomo ngathi mina vele angixolele. For 20 years vele ngeke, hayi mina ngeke, uzazibonela. Wena ngozazibonela. Yena akaboni lutho ngoba akakwazi ukuthi. Uyayibona i-problem. That's why kumele u-forgive. So manje khathesi u-plan lo siyenzile has released everything. I-plan le manje kusathane ukuthi sekukhulunywe. She just did. USatan says on. So Father, in the name of Jesus Christ, she's your daughter, Lord. She's your worshipper. Mighty King, great Jehovah, manifest your strength in her weakness. In the mighty name of Jesus Christ, Lord, forgive her all her sins. Every of your sins be forgiven in the name of Jesus Christ. The sins of unforgiveness be forgiven in the name of Jesus Christ. The sins of anger be forgiven in the name of Jesus Christ. Lord, put your words in her mouth, put your anointing in her eyes, from the crown of her head to the soles of her feet. Be anointed in the name of Jesus Christ. In the blood of Jesus, in the name of Jesus, let there be wedding. Let there be a wedding in the name of Jesus Christ. Jesus Christ, you are the light. Let there be light. You are the way, Father, make your way where seems to be no way. You are the truth. Let there be truth, Lord Jesus. You are the life. Let there be life in everything she touches. In Jesus' mighty name. Father, we pray for her partner, wherever he is. Lord, right now I arrest every spirit that is tormenting her. Every spirit that is causing him not to be disciplined. Lord Jesus Christ, manifest your strength like never before. Father God, give them a proper marriage that will glorify you alone for the salvation of their souls. In Jesus' mighty name. Father, I bless her children. I bless the fruit of the womb. I bless the fruit of her hands. In Jesus' mighty name. With the anointing oil in your hands. Thank you, Jesus. You are blessed. Go and prosper for Jesus. Glorify his sweet name. Hallelujah. In Jesus' name. Glory to God. Hallelujah. Amen. My brother, this has to come off. This has to come off. That has to come off. Konke kumele kuphume. Mama yemukela uJesu. Because lapha khathesi usakhaviwe nezinto ezingekho-right. And usuzimisele ukwamukela uJesu. Usumfuna inhliziyo yakho yonke. Usufuna abe nguye okungenisayo ebekulungisela ngapha wena ugebha inhlabathi abanye belungisa imali yakho into zakho zihlangana. Nanti qamula konke ongasuka Jesu emzimbeni wakho. Qamula ngoJesu Kristu ngiyakukhipha. NgoJesu Kristu ngiyasurrender. Ngisurrender kuwe ondalileyo ongaziyo ukuthi kufanele ngibe yini. Ngalesi sikhathi ngiyasurrender, drop everything ngoJesu Kristu. Yes, drop everything, brother. Put it down here in the name of Jesus Christ, in the blood of Jesus. Father, ngumntanakho. Ngumntanakho. Jesus. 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 We are Jesus. healed. We Jesus. are healed. Jesus. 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 Everything should come off. Jesus. Makuphume konke okungadalwanga nguJesu emzimbeni wakho. Jesus. Umntanakho baba. Ngumntanakho. Umnyango kayivuleke. Imali yakhe yonke ayibuye. Engasebenzi uzima engabhadali. Izimali zakhe zonke umsebenzele, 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 umsebenzele. NgoJesu Kristu. Ngothi xa kufuneka ingqambu yandeni, please. Uncediseni omunye wethu, uncediseni. In the name of Jesus. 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 Lawe inhliziyweni khuluma uthi egama likaJesu. Funa uJesu mina ngifuna. Name of Jesus Christ. Name of Jesus Christ. Everything, brother. Everything. Surrender, surrender, surrender. You are a child of God. Lokhu akukuwe. Lokhu akukuwe. Akukuwe, akukuwe. Everything. You are a child of God. Ungumntaka kaNkulunkulu. From now on. Nangumntaka Jesu. Ngumntaka Jesu. Ngumntaka Jesu. Ngumntaka Jesu. Isikhathi sokuthi shine. Isikhathi sokuthi yemukele uJesu. Jesus Christ. Jesus Christ. This is your son. This is your son, Lord. This is your son, Jesus. This is the Father of Jesu Kristu. Ngegama likaJesu Kristu. Fire of the Holy Ghost in the name of Jesus Christ. Satan, evil spirit, demons. Fire in the name of Jesus Christ. Fire in the name of Jesus Christ. Akula maasha Fire in the name of Jesus Christ. The blood of Jesus. In the name of Jesus. In the blood of Jesus. In the name of Jesus. In the blood of Jesus. In the name of Jesus. In the blood of Jesus. In the name of Jesus. In the blood of Jesus. In the name of Jesus. In the blood of Jesus. In the name of Jesus. In the blood of Jesus. In the name of Jesus. Every spirit, every demon, out, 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 out. Everything engahlalelanga nguJesu lumzimba, lumzimba lithempeli kaNkulunkulu. Lumzimba lithempeli kaNkulunkulu. Lumzimba lithempeli kaNkulunkulu. Okungahlalelanga nguJesu lumzimba. Out in the name of Jesus Christ. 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 Jesus. Lezi zandla kumele zenziwe imali, brother. Lezi zandla kumele zenziwe imali, brother. In the mighty name of Jesus Christ. In the blood of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. Fire of the Holy Ghost, Satan. Fire of the Holy Ghost. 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 Jesus' mighty name. Jesus' mighty name. Verify the spirit. Hallelujah. Hallelujah. Yazi ukuthi ubani lo? Apostle Paul. Usazomhambela uNkulunkulu ngalezi nyawo, brother. Uzangena endizeni wena ngalezi. Usathane ufuna ukutshentshela abafundisi. Hey, hey! Jesus! Amaphupha konje. Yeah, my Lord, there is none like you. Yes. Ngathi wambulala. Is that demon? I-demon lelanga lifuna lona lisebenza ngaleyo ndlela yokubulala abantu. Athi ngile Apostle Paul wayebulala abantu. But uNkulunkulu wamshintsha wona sombulale. But umoya obuhlezi phezu kwakho ngumoya olwa negazi. But uNkulunkulu phezu kwakho ufaka umsebenzi wakhe ngokho kwaSathane. Hallelujah. Amen. So inyawo lezi zinyawo ze-gospel. Jesus. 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 Father, alithunyelwe ivangeli. Amen. Alithunyelwe ivangeli. Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Oh, for Jesus. Thank you, In the Jesus. mighty name of Jesus Christ. Thank you, Jesus. Konke lokhu is powerless lokhu. Thank you, Jesus. Powerless. Akula ngitsho amandla lokhu. Thank you, Jesus. Akula ngitsho amandla, is expired. Brother, uzabona izinto ziqala ukuvuleka. Uzuze kade kwenzenjani. Seqalile uJesu. Amen. Seqalile uJesu ulaka lana lonke liyahamba. Amen. Wena okwakho umngane wakho sekuyilokho. UBrusa Pro uzabe ukuncedisa. Brusa Pro ungamncedisa okunye umncedise khonokho. Amen. Ungamncedisa okunye umncedise khonokho. Umfundisi wakho lo. Amen. La ule call yakho but le lapha nge-type. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Lo Apostle Paul. Amen. Hallelujah. Brother. Uyakhumbula ngikuxhawula kade ngathi sisoyi-2 empompini la. Emadabu kakuso kwaku-4 ekuseni. Ye, ngathi ungalovi. Ye. Wabuya futhi ekhulekweni. Congratulations, baba. Wabuya because ayisuwe. It's because of ukutheleka. Jesus. Amen. Umonita very high because kumele sihambe sonke senze umsebenzi. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Yeah, lingabi tempted. Mawumazi edlala indoli is not that anymore. Mawumazi ngalokho mazi ngakho kade sikhangela umfundisi. Jesus. Hallelujah. Amen. Ungakukhuluma enye into wayiboyenza ukuthi yiyo, you are tempted. Amen. And then you are tempting God. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Amen. Thank you, Jesus Christ. Baba Nkulunkulu, siyabonga. Siyabonga ukusukumisa, siyabonga ukukhethela ngoJesu Kristu waseNazaretha. Impilo zethu ngeke zifanane futhi. Sesijijile, sesijijile. Hallelujah. Amen. Glory to God. Hallelujah. Indlela uNkulunkulu asebenza ngayo, bazalwane. UJesu usebenza so. Uyasikhethela abantu bakhe. Hallelujah. We bless the name of the Lord. Siyalibusisa igama likaNkulunkulu. Sibusisa asenzele khona namhlanje. Bazalwane.